Kunento engiyibuke nje bafowethu, engiye ngibuke futhi ukuthi baningi abantu bakhula kuyona. Kodwa noma bebaningi benjalo, ngiyakholelwa ukuthi bakhona abantu abacabanga njengami. Bakhona futhi lento abazoyibona njengami. Kunenkolo ukuthi umuntu omdala, umuntu nje wazelwa kuqala, wazi kakhulu kunawe. Uyazi ukuthi leyo nto leyo bafowethu into engekho leyo. Uyazi ukuthi umuntu owazi kakhulu ilo ozalwe kamumva. Uyazi ukuthi umuntu owazi kakhulu ilona impela omncane. Uyazi ngobani? Uyabona umuntu omdala, masikhuluma nje ngabazali bethu noma ogogo bethu, bazi le mpilo yakudala, yabo, ngalezi khathi leza ukuthi impilo ihamba kanje, yabo, bazi lokho bona. Yonke le mpilo yamanje nandlela izinto esenzanga ngesikhathi samanje abazazi bona, basebambe nje impilo yakudala. Bese kuqhamuka lo mncane ezobatshengisa ngempilo yanamhlanje ukuthi kuphilwa kanje nakanje nakanje. Bese lo muntu omdala ebona ukuthi le ngane ayazi lutho noma mhlampe isenze obungane. Webafowethu, impilo ihamba ngesikhathi. Uyabona nje uma uqhathanisa i-decade, uma uqhathanisa ngokwezizukulwane ngezizukulwane, thina abantu baleminyaka le edlule le, uma uqhathanisa nama-2K, ama-2K anolwazi oluningi bafowethu. Uyazi lento uyibona ngani? Wayibona nge-technology nje, ngikanisa lento elula. Kunezinto othola ukuthi la bantu laba ama-2K lezi ngane ey'ncane ziyazazi ey'ningi la ku-technology. Uthola ukuthi thina asizazi, yabo. Ezinye izinto uthola ukuthi zifika kamuva kuthina, masiqala ukuzazi. Uthola ukuthi bona kade bazazi. Kodwa ngizolokhu ukusebenzisa ukuthi umdala, ingane yazini, yabo. Ingane bafowethu yona eyaziyo ingane bafowethu. Ngoba ngisho nathi izinto ey'ningi yithi esiy'tshela abantu abadala ukuthi la kuhamba kanje, lokhu kuwukuthi kuwukuthi. Ngoba bona bayazi into yamanje, bona abazazi indlela okuphilwa ngazo esikhathini sanamhlanje. Bona basabambe nje ukuthi kudala kwakuphilwa kanje kanje. So ngiye ngisho nje bafowethu ukuthi mina ngiyayihlonipha bafowethu umuntu omncane nomuntu ozalwa kamuva, ngoba ngiyakholelwa ekutheni wazi kakhulu kunami, yabona. Angisho ukuthi mhlampe lokhu engikushoyo ku-right yini, kodwa nje ngiye ngibuke nangocingo lami bafowethu, nangendlela mina izinto esengiy'bone ngayo. Ziningi izinto nami engicabanga ukuthi ngiyazazi ngoba ngimdala. Uthola ukuthi kodwa leyo nto leyo ngiyoze ngiyithole ngengane. Kunezinto ezintsha oy'thola kumuntu omncane kunawe ukuthi kunento ekanje kanje, kunento ekanje kanje. So asiyibuke nje bona into bafowethu ukuthi ngempela ngempela ulwazi bafowethu luyashiyana, ulwazi futhi luya ngesikhathi, yabo. Ukuthi wena ukhule wazi ukuthi izinto kanje, izinto zihamba ey'guquki.